Inkosi bazalwane. Ngiyabonga bazalwane, ngiyabingelela ubaba, ngiyabingelela umama, ngibingelela abafundisi bonke ngey'hlalo zabo, ngibingelela omama, obaba, ulusha, usonto isikole, ngibingelele bonke abasivakashele kule ndawo egameni likaJesu Kristu waseNazaretha, uJesu Kristu Inkosi. Bazalwane, lo mphambi wenu uMaMlungwa wakwaDlamini endaweni yaseMaritzburg. Ngihlala eWestgate bazalwane. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu bazalwane. Ngiyathuthumela bazalwane. Ngithuthumeliswa ubufakazi bukamama Kholokotho. Ngiyathinteka bazalwane kakhulu. Ngifikele ukuthi ngabe nginephutha ngangambonga uNkulunkulu bazalwane. Uma wami ongizalayo ubehlala kule ndawo kakhulu. Sebenza la endaweni ekuthiwa ise-Mediterranean Textile. Kwakuthiwa isesinyameni ngegama lesifunda nganje ukuthi kwakushiwo la. Bazalwane nginomndeni wami nje la ngenzansi esiteshini. Akade ehlala khona umama. Ngikhula kule ndawo. Manje kuyangithuthumelisa bazalwane ukuthi ngingambongi uNkulunkulu eyikhumbulile le ndawo. Le ndawo singasho bazalwane ukuthi le ndawo isemlandweni kakhulu ngodlame bazalwane olwalwaba khona ey'ndaweni ey'ningi. Le ndawo bazalwane izinto ezazenzeka la ngesikhathi sodlame yayinyantisa kakhulu noma bengimncane, kodwa kuyafika nje ngiyakhumbula ukuthi uNkulunkulu wenze umusa ngale ndawo namhlanje. Ngiyambonga nje uNkulunkulu ukuthi uyikhumbulile kuleyo nhlalo ayikhumbulile kule ndawo. Bazalwane ngiphinde ngibonge bazalwane uNkulunkulu esimkhonzayo. Uma esakhuluma ngehlane bazalwane. Singasho okuningi ngehlane bazalwane kule nsuku uma ekhuluma ngehlane. Ngiyambuka uNkulunkulu ihlane angidlulisa kulona isikhathi nesikhathi. Ney'ngulo manje bazalwane. Ngimbonga uNkulunkulu ukuthi kulezi nsuku ungikhulumise nesigebengu endlini. Yazi ukuthi isigebengu singene. Ukhulume naso bazalwane ungazi ukuthi ukhuluma nesigebengu. Ngitshela ukuthi ngikhuluma nendodakazi wami. uNkulunkulu esimkhonzayo bazalwane. Uma ngabe kusifiyele ngibe ne-conversation nesela bazalwane lesilisa engingalazi ukuthi belizongenzani because ingane zami zonke zincane. Akekho le bengizothi mhlawumbe kube sinokwazi ukuthi nokuhlakanipha ukhona obengangisiza noma ngilekelele noma ngenzeni. Kodwa ngaba ne-conversation nalo mfana kwaze kwabuyabona ukuthi uNkulunkulu akamkhiphe ngale ndlela angene ngayo ngoba akakwazanga ukuphuma eminyaka. So ngiyamdumisa kakhulu bazalwane uNkulunkulu ngalokho ukuthi uNkulunkulu ubefuna ukuzibonakalisa ukuthi noma singalala singaphilile kushuthi uyena ukhona usibiyele ngoba lingenile. Yebo ungayibona nalemboko ngimzwelile lo mfana ngoba le mbobo angena ngayo kunamabhedi agathi kodwa ungenile kuyona. Waphinde waphuma kuyona kabuhlungu futhi ngathi-ke mina ngamzwela ukuthi ngishuthula imali lesephuma ngoba ubesebona ngiyavuka ngiza kuyena. Ngikhuluma naye uyangiphendula kodwa sengiyezali kuyena ngoba kube nalento ethi vuka. Ngavuka ngeza kuyena manje ngithi useyaphuma kanti uphuma ngamandla kushuthi ulimele. Ngiyambuza ngithi kodwa ufuna ukufa yini lento yenzayo? Kodwa usebazalwane wangibuka wangangiphendula. Wasesuka lapho wahamba. So nje ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu bazalwane ngalokho. Ngiyambonga uNkulunkulu kakhulu. Ngibuka impilo yami ihlale ngikulo. Ngizibona ngihlala ney'nyoni zona lezi enizwayo. Impilo yami ifana nalezi iy'nyoni bazalwane. Ngiyaphila, ngi-right. Uma ngibuka ngamehlweni yami ngazi ukuthi nginakho konke. Kodwa nginakho konke bazalwane. Ngifuna ukunithembisa ukuthi sinakho konke uma sihleli kuKristu. Bazalwane ngi-enjoya ngisho ukubizwa ngomthakathi. Ngiyangibona ngimncane kanjani. Kodwa bazalwane khona umuntu oba nesibindi sokuthi athi ngumthakathi. Kumnandi khona lokho. Uyamdumisa uNkulunkulu ngalokho ukuthi wena uma ungena emkhosini khona umuntu osuke ezokakhulumisi akucashele akuzame uku-avoida ngey'ndlela zonke ngoba umthakathi wena. Ebe yena emdala wena umncane. Ngibonga nje kuJesu okuphila ukuthi ngampela lo Jesu engihleli kuyena uNkulunkulu othembekile okwaziyo ukuthi noma singabizwa ngamagama
kodwa nje awulimali ngawo. Abantwana abayahluleka ukubekezelela, kodwa mina ngithi no, phela kufanele ukuthungwa ngoba naye uJesu wahlupheka njengathi. So thina sizothi sifuna ukuthanda omakhelwane kanjani. Yikho uNkulunkulu lonke izwe lisezwini uNkulunkulu walikhipha wathi akwenzeke asithande omakhelwane bethu njengoba sizithanda. Kusho ukuthi wayazi ukuthi khona omakhelwane abazothi abathakathi out of the blue. So nje ngizokudumisa kakhulu bazalwane uNkulunkulu, ngingachithi isikhathi, buningi ubufakazi. Ngiyamdumisa kakhulu uNkulunkulu bazalwane, uJesu Kristu Inkosi. Amen.